Awujama mfethu, awubuze le ntombazane ukuthi lezi dumbu zinesikhathi esingakanani zilapha. Him say, how long are these corpses stay here? They are around 3500 years BC, which means before Christ. But you can't call them corpses. You can call them mummies. Hawu Mzobe nkosi yami, uthi-ke lo ntombazane sebeneminyaka engu-3500 bahlala lapha leli sidumbu, kodwa uthi kahle kahle asingazibizi ngezidumbu, sizibize ngomama phela. Hawu imihlobo nkosi yami, ngibize isidumbu engingasazi ngoma wami, hhayi ngeke. Ngitshele ukuthi uyahlanya lona, angeke akubone lokho. Him say he can't call the mom the corpse with the mommy, the mama. Oh, you are crazy. It's not the mama, it's the mommy. It's their name, it's how they called here. It's Egypt, it's how they are called. So I don't understand what's the meaning of what you are saying. Awu Mzobe-ke lo ntombazane uthi-ke hayi jama ngeke, hhayi ungabe usatolika mfana, ngeke. Asibuyele nkosi yami ezweni lethu e-South Africa, ngoba lo buthakathi lobu mina ngeke. Labantu bazosifundisa ukuthakatha. Ungahlala njani nesidumbu nkosi yami iminyaka engaka endlini? Hhayi Mzobe mfethu, uyazi nami ngiyasaba. Ngiyasaba ngempela-ke manje, ngibona-ke manje amadola amanzi-ke manje nomtintilo nawo. Hhayi angeke asambe mfethu. Awutshele mina mfowethu, umthetho wakhona uwubuyela nini kwakho? Ngoba phela kade uhleli lapha sekuze kuyophela iviki. Hhayi nkosi yami Khethiwe, mina-ke mfowethu akahlali lapha ekhaya. Hawu nkosi yami, kodwa wena uyavuma ukuthi udadewenu lo odla kakhulu ahlale izinyanga impela, kodwa umfowethu yena awufuni. Uyazi ukuthini baba? Uzodwa udadewethu uyahola, angizwa. Uma ehola nje wafika negrosa la ekhaya and uyathenga. Uma kushoda usawoti uZodwa uyakukhipha ephaketheni imali. Umfowenu akayenzi leyo nto. Kuphela nje uma ethole kwamasentshana yena uyaphuza uphuza imbamba. Eh? Aphuza imbamba ngemali yokugcina. Mina ngiyaxakeka ngempela ukuthi koqala nifane nokufana nje ukuthi kwenze kanjani ngempela. Hayi suka. Hayi kulungile makoti nkosi yami, ngizohamba. Phela ayikho into engingayenza uma nje wena ungafuni ngihlale emzini womfowethu. Kodwa Mzobe nkosi yami, makoti ngizohamba okungenani kusasa nje uma nje kusempondo zankomo. Awutshele mina ngempela ngempela, yazi mina bengingakwazi since ngashada noMzobe. Ngempela ngempela owakini noma nabangani mina isilima, kodwa phela anifani nje. Hhayi uMzobe ngempela ukuthi unina akusiye umsinsi okuzomelela nkosi yami, wacothoza phela engena eMzansi ngonyawo lwekati. Oh, sengiyabona. Ya sengiyabona. Hayi, kulungile-ke. Mhlawumbe besingayixazulula lento. Ngakhona indlela esingayixazulula ngayo. Awu ngajabula kakhulu makoti. Phela mina angifuni ukuphindela eMalawi. Uyabona futhi nesiZulu ngiyakwazi nokusikhuluma kahle. Uyabona nje indaba yenu nkosi yami. Ngabe kade mina ngaba umZulu wangempela. Futhi vele nguyena vele. Nguyena vele angithi bafo. Awu vele nguyena umZulu wangempela bafo. Nguyena inqaba yakho ilapha esibayeni. Nkosi yami-ke ngiqinisile Khethiwe. Awu iyiphi le ndlela oyishoyo esingayenza phela ukuthi uDakota lo angabuyeli eMalawi. Kuzomele ayofuna umsebenzi. Kuzomele nje simtholele umsebenzi futhi ngiyazi awuthole, kuzomele simtholele thina ngoba bazombuka nje kube sengathi ngempela uWally. Ngcono simtholele thina Mzobe. Baba simtholele umsebenzi uma esafuna nje ukuhlala la ekhaya ngoba phela ngeke ahlale kanje. Ahlale kosofa abulale osofa bami. Ngisanda ukubathenga labo sofa. Ngisanda ukubathenga. Ulala kubona futhi akana bedroom. Ulala kosofa ngakho-ke bakithi ngeke ngikwazi. Angikwazi phela. 25,000 wonke ngeke phela baba. Ngeke kulunge. Wakwazi bani mhlambe nalo muntu nje ebusuku uyapetuza nje uyapetuza. Hhayi ngeke. Awu-ke moja-ke, moja-ke, awu makoti kabafo, oh wena-ke ingakho ngikuthanda nje. Eyi, phela-ke sakhipha inkomo lapha kini. Inkomo, konje zingaki bafo? We. Oh yebo, uthe sohlangana khona la. Phela lo muntu lona nje ngiyamethemba phela. Hhayi Mzobe mfethu unesiqiniseko. Usuke wahlangana kodwa naye lo muntu. Kodwa phela akulutho-ke ngoba awukakhokhi imanxa sisazomkhokhela. Ngeke phela imoto le ayidayisayo ya-80,000 somkhokhela ngithi mesefika la. Shuthi uyakwazi ukumtransfera. Hhayi, sengikhokhile phela. Ngimkhokhelile la ocingweni phela mina. Wathi-ke ke sizawuhlangana namhlanje nje kule ndawo. Ngiyaxakeka phela ngoba sekuphela amahora ayisikhombisa. Seliyoshona manje kusukela ekuseni simile. Hhayi Mzobe, umkhokhela kanjani umuntu ungakaze umbone, ungamazi nokumazi? Awuboni ukuthi uzolahlekelwa imali enzima kabi lana? Manje ungithethiselani pho? Awuvele nje umncane kanjani uyaphapha njalo. Ungangithethisi phela mina. Ngimdala mangingaka. Mzobe, kumele ngikuthethise mfowethu ngoba ekugcineni uzobe usuzoyiboleka kumina imali futhi ungayikhokhi okanye ukukhokha uma sekuthanda wena. Futhi-ke nje ungangibeleseli ngokuthi umdala, ungishiya nje ngey'nyangana ezimbalwa. Hhayi, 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 nanokuthi intshebe yakho inkulu kuneyami. Kodwa lo muntu wakho ngeke samthola, uvele wachithela amanzi ayikho le nkukhu. Jama, Jama, awufuni ukulalela. Mina ngithenge imoto, hhayi inkukhu lokhuluma ngayo. Hawu, wena kanti unjani ngempela? Yo, Mzobe, asiyeke ukuphikisana mfowethu. Avele sihambe ayikho lento. Ngoba phela usuzamile ukumfonela nocingo akalibambi. Mnumzane, ngabe ikhona yini inkinga laphaya ekilasini ofunda kulo? Hhayi inkinga nkosi yami, ikhona inkinga. Lo thishela osifundisa isiNgisi wenza izinto engingaziqondi ngempela. Hawu, awuchaze mnumzane Mzobe, usenzeni ngempela uMemdumakude? Hhayi, lo mfazi usinika isentensi. Uthi phela thina sisuse silise kwi-present noma kwi-future noma kwi-past. Ungayenza njani into enjalo? Angibona mina, angiyena mina umthakathi. Awungitshele namhlanje uke wabuthinta kodwa utshwala. Hhayi, kancane phela. Ngiphuze indiphu kagavini. Hhayi, Jesu. Hhayi, usho ukuthini? Mina ngifike kuqala kusihlalo futhi bungekho wena. Akusebenzi kanjalo baba. Ithikithi lami lithi isihlalo sami leso. Ngakho-ke ngisacela bandla ugudluke uhlale kwesakho isihlalo. Hhayi Mzobe mfethu, lezi ngane azifani neze nezingane zakudala. Oh madoda, lafa elihle kakhulu. Bobaba ngiyacela bandla, ngisacela ukuhlala phansi noma nididwe ukuthi ngikhuluma isiZulu. Ngiyacela bandla tu. Eh, uyabona-ke Jabu mfowethu, ikutshelile kodwa phela ukuthi asihambe ngosigedlemba wami ngoba ukugibela eh, linqwelomoya engathi kuzosinika tinkinga zodwa. Hhayi Mzobe, bengeke phela sikwazi ukufika eDubai ngosigedlemba wakho. Khumbula. Can you please move, sir? Oh.